Kodwa manje ubuye ngathi umangele nje ukubona dadewenu indawo. Ngimangele ngempela uma esehamba namakhamera nezikhondla khondla yini inkinga? Sekonakaliphi kangaka? Hayi akonakele dadewethu. Bengicela usizo ukubona ukuthi bangiphelezele sizoxoxa la kuwena ngodaba lethu phakathi kwami nawe into engiphethe kabi. Yiluphi lolo daba konje? Mina mhlawumbe ngingalazi. Ubonge singenise nje sihlale phansi ukuze sikuchazele kahle. Ungene namakhamera nenkuwa emzini wami. Ungeke uzufike nje uyihambela wedwa. Usufika namakhamera sixoxe indaba zethu emakhamereni manje. Sihambe safika nje wathi ucela ukuthi ucela sifike sizolalela udaba lakho bese sikuphekezela kudadewenu. So njengamanje ke sihambile safika bese sicela nje ukuthi usithi fahla kancane ukuthi kahle kahle kungani uze wakhetha ukuthi ucela sizokusiza. Imbangela yokuthi ngicela ukuthi ningisize ngoba kunodaba olungiphethe kabi oluphakathi kwami nosisi wami. Sizalo ubaba oyedwa sihlukene ngomama. Angazi kunoqhekeko olukhona phakathi kwami naye. Ngawukuthi makhona izinto emndenini akafiki. Size sibuza ukuthi usisi wethu engabe samona ngani. Manje bengifuna ukuthi ningiphelezele sekuyena ke ngizwe kahle kahle imbangela yento esiyibangayo ngoba angiyazi. Angiyazi ukuthi okay nakho nje lokhu hayi sake salwa sake sathukana asikaze sithukane kodwa nje kunoqhekeko olukhona phakathi kwethu. So lento isihambe isikhashana impela noma isikhathi eside ngoba since kwashona uma wakhe nje waba nezingane usenomuzi wakhe uhlala emzini wakhe kodwa nje akubi khona lokho ukuthi afike hawubosisi bami niyaphila ninjani uyihlalela kwakhe nje akezi kuthini. So ngiphatha kabi ngoba sekuyinto esidonsile isikhathi eside. Okay no akasithemba ukuthi masisuka manje la siya kuyena uzofika samukele kahle futhi and futhi uhambo lwethu luzofika lube impumelelo ukuthola lokho okufisa. Ngingajabula kakhulu mangase nje ngithole ubumbano nosisi wami ngoba manje lento ngiyayibona ukuthi iyaqhubekela isithelela naseyinganeni ngoba nazo azikho close nje ukuthi omzala bami laba siyazalana nabo yabo. Akasithemba ukuthi sizohamba kahle kakhulu. Umbukeli weNgo TV Productions njengoba manje siyahamba siya kuye udadewethu siyathemba ukuthi uhambo lwethu luzoba impumelelo. Okwamanje unganibali ukuthi uchofoze button ka subscribe lapho ke ucomment ulike ushare ukwenze konke ukuze channel yethu izokhula kakhulu. Siyabonga. Qo. Sawubona sesamyana. Ngiyaphila mzansi. Niyaphila igama lami nguSicanu ngedabuko eMtobatoba ngokusebenza kodwa ngila eThekwini ngiqhamuka ngaphansi kwe-TV okuthiwa iNgo TV Production lapha ya ku YouTube. Ngicanga ukuthi usidadewethu engihamba nawe yamasi. Ngiyamazi udadewethu. Kodwa manje ubuye ngathi umangele nje ukubona dadewenu indawo. Ngimangele ngempela uma esehamba namakhamera nezikhondla khondla yini inkinga? Sekonakaliphi kangaka? Hayi akonakele dadewethu. Bengicela usizo ukubona ukuthi bangiphelezele sizoxoxa la kuwena ngodaba lethu phakathi kwami nawe into engiphethe kabi. Yiluphi lolo daba konje? Mina mhlawumbe ngingalazi. Ubonge singenise nje sihlale phansi ukuze sikuchazele kahle. Ungene namakhamera nenkuwa emzini wami. Ungeke uzufike nje uyihambela wedwa. Usufika namakhamera sixoxe indaba zethu emakhamereni manje. Inkinga seswami nami ngibone ngazuthi mhlawumbe ngeke ungizwisise kahle ingakho ngithathele ithuba ngathi ngibhalele bona ukuze mhlawumbe uzokwazi ukuba understand bona nami ungibeke emgqeni ukuthi hayi ngilungile sinangena. Siyabonga dadewethu. Dadewethu sibonga ukuthi usamukelile kwakho wasinika indawo asihlale phansi. Imvamisa ke bavamise ukusixoxa uma bebona amakhamera abantu baye ngathandi ukushutshwa but ke siyathokoza nje ukuthi uthathele lithuba ukuthi umlaleli dadewenu ukuthi
ufisa ukuzothini kuwena. Ukukhulumile kokunye kithi sase sithi akangakusho konke ngoba akuzukuba kuhle ukufika la mina sengisazi zonke istory. Kungcono kuba ukuthi uzosibeka phambi kwakhe istory ukuthi kahle kahle kungani ecele thina. So sengizonikeza wena dadewethu ukhuluma nodadewenu ukuthi kungani namhlanje sila. Yebo. Ngo ngicelile abengwe production ukuthi bangiphelezele ngize la kuwena ngisho ubhuti ngesizathu sokuthi ngiyabona ukuthi kunoqhekeko phakathi kwethu sibe siyingane zandawonye and ngiyabona ukuthi kuthelela naseyinganeni nazo ezakho nezami azikho close. So imbangela yakhona angiyazi kahle kahle ukuthi yini siyibangayo sabandawonye yini le ngake ngasakhulumeki. Bengicela nje lapha ukuthi ungichazisele. Uyayazi imbangela? Angiyazi. Imbangela iphakathi kwabazali nawe. Wena uhlezi uyintandokazi ngisho sakhula. Ngiyintandokazi ngani? Ngiyintandokazi ngani? Icathulo mina bengayitholi ezintsha ngayitholi njalo. Wena uma wagugela isicathulo satsheka kancane nje mina ngithatha lesesitshekile wena ugqoka lezi. Phela ngithi kwakuthiwa ngoba ngika matric mina. Oh mina ngoba ngangingekho ka matric nezicathulo ezidabulile. Inkingi lapho nje mntama abazali nakho ngoba nomama akasekho angeke azazi ukukhuluma la nobaba akasekho sesele kanje kodwa nje uyayazi inkinga. Kodwa mntama sesingaze sixabaniswe yilento encane ngaka. Wena ubungaboni ukuthi khona inkinga ekhona. Uzongifikela namakhamera nje awuboni ukuthi awusiboni isidingo sokuyizela wena ngimini. Usizoxoxa ngalento. Kuba ngaki mntama kuba nezinto emndenini wena ungayihlanganisi. Kungangaki kuba nezinto emndenini ungayihlanganisi. Ibalekela yona lento ningikhipha inyumbazana ekhaya. Ningikhipha inyumbazana. Ngani? Angazi noma ngoba ngafika nomayini emshadweni angazi. Asoze mntaka sigaze elilodwa ukuthi sihlukene ngomama sigaze elilodwa. Okay dadewethu ake ngibuze mina la. Ngicela ukuthi khona mhlawumbe izinto engingayitholanga nami ngalesikhathi kade sikhuluma sisi. Anizala umama oyedwa no sisi. Cha sizala ubaba oyedwa. Nizala ubaba oyedwa but nahlukana ngomama. Yebo kodwa sakhuliswa ekhaya elilodwa sikhule sihlala nje sonke. Ngasikhathi ekukhuleni ekhaya elilodwa benikhula ngaphansi kwesandla sikama wakho noma esikama wakhe. Isandla samama wami. Uma wakho. So ukusho ukuthi usisi lo ukhuliswe uma wakho. Yebo. Dadewethu ngiyakuzwa mina mawukhuluma ukuthi kukhona lento eyile kunobuya ngaphakathi. Kubuhlungu angifuni ukuqamba amanga. Unonkunje ubehleze ezintandokazi ngoba namanje izingane zakhe nje ihamba phambili ebantwini basekhaya ezami ziyohlezi zilandele emuva njengami shuthi ilento nje iyalandela. Ingakho ngavele ngabona ukuthi noma benzana benze bodwa ngihlalele ngedwe emzini wami. Kodwa ke tathathi awuboni mhlawumbe lokho ukuthi ekuhambeni kwesikhathi noma kusasa kuyokulimaza ngoba phela igazi lakho leli ekugcineni noma ngathiwa yini eyenzekayo lapho uhleli khona bayofuna ukuthi kuze umuntu wakini mawuyiqhelisa kubantu bakini awuboni lento yokunikeza inkinga. Ngiqamba amanga nje bengasiboni isidingo bese ngiyiphilela impilo yami nezingane zami ngoba ngayitshela kwa ingane zami ukuthi ningaphinde niye kamamkhulu ningaphinde. Ngibona ngathi ithanda ukuba yimbana kodwa ke mhlambe singajaheli phambili kakhulu ukuze nawe uzoba nokukhululeka nodadewenu azi ukuthi kahle kahle yini ekulimazile ngoba kuyakhombisa ukuthi kuningi ukulimazile. Mhlambe ngizocela sithi ukuhlehla kancane sibuyele emuva mhlambe ekukhuleni kwakho usixoxele ukuthi ukhula mhlambe uyingane enjani ekhaya. Ngikhule nje ngiyingane ebhuti yena ube phambili ngokwesikole ngokwemfundo kodwa nje mina bengingemuva shuthi uma wakhe ngalendlela yokubaleka kwemfundo yengane yakhe bengibuya esikoleni ngenze yonke into ngiwasha izitsha ngiyaclean ngiyawasha ngiyenza yonke into kuthi unonkuyena ngoba nakho uyafunda umatric angimela aphazamiseke ezifundweni okwakhe nje ukuthi abuye esikoleni adle ukudla afunde incwadi zakhe mina nje ngisigqila nje egcekeni ngisigqila.
makuthengelwa athi makumele sithengelwe kumele kukhale yena uNonkulu. Ma ngishodelwa ukuthi amthengele. Mina baboni mina ukuthi ngishodelwa isomething ababoni. Makumele athengelwe uNonkulu icathulo mina kumele ngithathe lezi ezisuka kuyena. Ngigqoke zona yena athole ezintsha. Wena bhuti uyibona kuyinto eright leyo. Ngokubona kwami yebo akuyona into eright. Kodwa mhlawumbe ngaleso sikhathi leso umama lo ozala wena ubesekhona nobaba bebesekhona. Wayengasekho kuma. Uma umuntu odlule emhlabeni mhlawumbe usamfishane kakhulu. Ngisamfishane kakhulu nje washeshe wayihambela. Then wasukhulela ngapha. Ngase ngikhulela ngapha ke kunomkhulu. Yebo. Ngoba uma noNkulu yena omdala ngokumshado kubaba. Uyena omdala ngase ngifika ngizokhulela kubona. Mhlawumbe ngalesikhathi uqala ukuyizwa lento ukuthi iyakulimaza. Ukhona mhlawumbe umuntu owazama ukuthi emndenini mhlawumbe uyikhulume naye mhlawumbe wakhombisa ukuthi akayinaki noma into nje owayivala kuwena ngaphakathi until waze wakhona ukuthi uyimele njengoba usuyimele nje. Ngayivalela ngaphakathi mina ngoba ngangibona ukuthi shuthi noma ngiyikhuluma noma mncane okuyena ulamana noma noNkulu kuyayifanele udadewabo. Ingane yakho uNonkulu kuyayifanela nje kuzoyifanela. Ngathi uthi ngiqhubeke ngikhulele khona la ngiphume ekhaya ngoba nakho sengikhulelwe sengibona ukuthi nakhona ukukhulelwa kwami akubanga kuhle kuma. Okay ngaba wrong ukukhulelwa ngisasesikoleni kodwa akubanga wrong akubanga kuhle kuyena akangibuyisanga njengengane. Ingakho ngabona ukuthi angivele ngiyiphumele ekhaya. uNoNkulu wamitha esasekhaya waqhubeka wahlala noma wakhe nabazukulu baqhube bahlala njengoba ephume manje naye seyibonela ukuthi usemdala. Kodwa mntaka mama sesibadala manje singayilungisa lento sesibadala. Mawuyibona ukuthi iyalungiseka ngiyadinga mntaka mama ngiyadinga. Bengeke ngize ngibhalele la ukube angidingi ngiyadinga empilweni yami. Udadewethu angeke ngize kushonise indawo angeke ngishonise indawo ngiyadinga. Ngifuna ukuthi iphele lento ephakathi kwethu. Okoniwa abazali cela ukuthi sikulungise. Okay. Sikulungise sizwane njengengane zandawonye ukuze nezingane zethu zizoba noxolo ngoba nazo ayizwani kodwa ayikho into ezeyibangile. Isiyinkinga kakhulu mangabe isikapala njengani ngoba into eyoniwa abazali benu not even abazali bazi ingane. So nje manje ishuthi sidlulele esizukulwaneni sabazali benu lento le. Uyabona ukuthi ingane ziyalwa kodwa manje azazi ukuthi bangani. Zibanga ukuthi uma akakhulumisani noma mdala. Ekugcineni kosuku lezi ingane ziyadingana. Njoba nani wena into oyikhuluma ezinganeni zami maziva kashe ngani. Ayike into engiyikhulumayo. Bengeke ngize ngihluphe ukuthi ngifuna ukuzwana nawe mangabe khona into engifiti ingane. Uma ubuza lo mbuzo kukhona mhlawumbe ingane ezike zithi makade zingapha zibuye zikutshela ukuthi noma zingasho ukuthi umamkhulu uthe kodwa uyabona nje ingane uyayi usibani ulethu uthe wema ulethu ungiphuce into yami kanje ukuthi ulethu mangithinta into yakhe akafuni kodwa ezamuyayithinta kodwa siswama kwengane angeke size singene indaba zeingane ukuthi baxoxane mabebodwa angeke size singene mina ngifuna okwami nawe ukuthi silungise njengengane ezalanayo ukuze nizokwazi ukuthi uma sezinibona izingane senihlangene nanje ngabazali zizobona nazo ukubaleka ukuthi nathi kumele sihlangane. Mina ngizobona ngawe izenzo zakho ngoba mina hayi bengenayo inkinga ngibona ngathi wena onenkinga nange behavior yakho nje uyangixaka uzongizela namakhamera la kodwa uyakwazi kwami ukuthi kuphi wena unqena ukusuka phesha komfula nje la uze la sikhulume lento without amakhamera. Ngiyaxolisa kuleyo ndawo mntama inkinga yami ngibona ukuthi mhlawumbe ngeke uzuze ungivumele ngingene kwakho since kade ngagcina kwakufika ngingedwa ke nje ngizokubona njengomntaka mama. Wena dadewethu njengoba uthi kade wagcina ukufika isiphi isizathu esenza ukuthi ungezi udadewenu ngoba phela uma ngiyibheka kahle mina ngibheka ukuthi nawe awusazi isizathu benisibanga. Angisazi futhi ngoba nami bengihlalela kwami ayikho into ebithi ngize kwakhe ngisho sihlangene somndeni mayengafiki futhi ubengekho omfonela ukuthi awusisi indaba kwenze njani
Okay, Asikho nami izathu sokuthi yini bengingafiki la ekhaya but okay siswami ngiyakuthokozela ukuthi namhlanje uthathe ixathi lokuthi uyisukumele lento ukuze izolunga. But ke ngicela nje ukuthi mhlambe ngibuze noma mhlambe ngihlaba ukuthi uyabona ukuthi nani nibe nale iphutha noma nibe nawo umfakele ekuthenini udadewenu agcina aqhele kangaka ngoba uma kwenziwa something ekhaya ningamfonile lokho vele kwenza ukuthi yena abone kakhulu ukuthi ungazi ukuthi la bantu vele abangidingi kulungile vele mina ngime lapha. Uyakubona ukuthi nimlimaze kangakanani udadewenu. Yebo yena uthi maye echaza uyabona ukuthi into ebisuka emuva but nani senikhulile kukhona umfakele nibe nawo. yebo ngiyabona kakhulu. Ngiyabona. Ingakho ngizile ngathi siswami ngicela sibuyisane lapha esona khona. Ayikho inkinga mntana. Mina ngikuthatha njengomntama wami. Angikuthathisi ukuthi ngoba nakho uhlukene ngomama. Anginankinga nje mntana. So nje ngale kwale inkinga mhlambe yabazali ayikho enye into ongathi mhlambe ufisa ukuthi uyikhiphele usisi wakho namhlanje ayazi ukuthi no dadewethu nazi ezinye zezinto ebezingilimaza kodwa ngigcine ngingakwazanga ukuthi ngikhulume nawe ngoba isikhathi sokukhuluma nawe angisitholi. Ayazikho. Bekuyiyona nje lento le. Bekuyiyona nje lento le yiyo nje yona. Akukho kunye. Angisho ukuthi khona angenza khona mhlambe cha. Futhi iyona bese ibanga lento esisuka kuyona ebuvu ekukhuleni kwethu. Iyona isize yagcina yasifikisa. Okushuthi ukusuka namhlanje udadewethu uthi uyamamukela udadewabo njengodadewabo maya ukuthi ufuna ukuza la angeza zombona naye futhi usezowela ahamba yombona lapha nabahlala khona. Ayikho inkinga nje. Iqhubeke njengengane zandawonye. Sukela namhlanje nje okudala kudala angisakubeki enhlizweni ngiyakhipha. Yonke lenzondo benginayo ngiyayikhipha mntama ngiyahlambuluka inzondo yona ibikhona inzondo. Ngiyaxolisa ukusho lokho phambi kwamakhamera kodwa inzondo ibikho. So namhlanje inzondo iyaphela. Ngiyabonga siswami ngiyabonga kakhulu. So udadewethu uyaneliseka ngohambo lakhe namhlanje. Hayi nganelisekile ngijabule kakhulu ngijabule ukuthi ngigcine sizwana nosisi wami ngesekho lutho oluphakathi kwethu. Siqhubeke nje sithandane njengengane zandawonye ukuze sibe right. No. Ngicabanga ukuthi mina njengomphathi wohlelo umsebenzi wami ufezekile. Kuyangijabulisa ukuthi uma ngisuke ngiphumele abantu kanje udaba labo lufike lilungiseke. Ngiyangathanda ukuthi uma ngiphumele ngithi ngiyosiza abantu ngiphinde ngishiye futhi kunjalo kade kusekukhona mina. Isifiso sami sokuthi uma ngifikile nifike nilungise izinto zenu zilunge zibe right. Niqhubeke nibe umndeni ngoba ekugcineni kosuku umndeni ubalulekile. Ayikho into ebaluleke ukudlula umndeni. So namhlanje ngicabanga ukuthi ngihambe uhambo oluhle. Kuyangithokozisa kakhulu ukuthi nigcine nixolelene nosisi naye ekulimaleni kwakhe wakukhipha wabona futhi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi abuyisane nodadewenu. So ngiyacabanga ukuthi lo umsebenzi ufezekile njengosisi ke mhlambe hakunyana something nje. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.